Inibingelele-ke ngiphinde nginamukele emakhaya TV okhulumayo uSithembiso umfana wangobese phansi le enquthu bafethu ngibuyile emakhaya ngibuyile nodaba la lukasisi osibhalele wathi emakhaya nginodaba engicela ukuthi nami ngidlulise kini ngethemba lokuthini na ngethemba lokuthi usizo ngizolithola ngethemba lokuthi mangikhuluma ngabalaleli basemakhaya bazongiyalela mhlambe la ngathola khona usizo nani emakhaya ningisize esimisele ukuthi ekugcineni ukuphela kwale episode inhloso yakhona ukuthi omunye sizakale ukhumbule mbukele emakhaya ukuthi inhloso yale show ukuthi ukukhombisa ukuthi nawe lapha ekhaya ley'nkinga ezikuxakile akusikho ukuthi kusekupheleni komhlaba umhlaba umuzi nomuzi uney'nkinga zawo ngaphandle khona iy'nkinga ey'nkulu ey'dlula lezi zakho abanye baney'nkinga ey'dinga imali abanye baney'nkinga ey'dinga umuthi abanye baney'nkinga ey'dinga ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe njengemndeni iy'nkinga ey'ningi bafethu ay'pheli ngaphambi kokuthi ngidlulele kusisi ngisacela ukufunda nalo udaba la lo mfowethu mhlawumbe abanye bazoyibuza ukuthi sithe why ulufunda lolu daba lolu engayizeli yena bafethu akusisona sonke isitori esidinga ukuthi sishuthwe akusiyona yonke into mhlawumbe engagcina iphenduka i-content kodwa khona ezinye izinto engadinga ukuthi sisizaneni ngaphandle kokuthi size sithathe into akusizona zonke izinto ey'dinga ukuthi siyishuthe akusizona zonke izinto ey'dinga ukuthi size sithathe amakhamera-ke manje sihambe siyoshutha ezinye izinto bafethu singay'xoxa siy'lungise siy'khulume sikusize la ungasizakala khona noma sikhulume ngabantu ukuthi bekusize kuthiwa-ke injobe enhle iyayithungelwe bandla ngine-message la ephuma ku-WhatsApp kamfowethu waseNkandla owathi sanibonani emakhaya TV cha enikhuluma naye ucebisana kwamadondo eNkandla kwangono eshoba lenyathi isigodi cha akukho kubi sengike ngawenza ama-voice note shutha ngimzwanga angikutholi ukuphenduleka ngidinga usizo lapha ngidinga ugogo wami ozala umama kushuthi umkhulu wathatha umama kumuntu ayomenzela usiko eyomfaka isiphandla kwase kuba ukudukelana kwabawo-ke lokho umama mayesho uthi wayenabakwa abazalwa nabo kwakunguthenjiwe omdala kulandela uNobuhle bese kulandela yena umama uNtomfuthi ugogo ozala umama nguEunice Msimango endaweni yaseTranskei umkhulu ozala umama uJiba Langa bengisacela ningisiza uma ukuthi mhlawumbe yanokwazi ukuxhumanisa laba ningitholela abanye abangangisiza bafethu uyakhala ucebisani waseNkandla udinga usizo ukutholisa ugogo wakhe ngiyacabanga ukuthi usekhona ugogo wakhe ubengeke athi akatholisa ugogo wakhe ekubeni ugogo wakhe akasekho cela niwuhlabe nolawule mhlawumbe abamaziyo eTranskei noma yikuphi manazi ukuthi ukhona ugogo onemndeni yaseNkandla usungasibhalela emakhaya TV usho cha emakhaya TV inamba ngicathi usuyibonile noma usazoyibona usho ukuthi nanga ugogo la ukhona kodwa sikhona namhlanje ngogogo asikho namhlanje nocebisana bengidlulisa nje isimemo isimemezelo isimema angimemi umuntu ngiyamemezela ukuthi nifake usizo sinosisi la oseze wahamba wafika wahlala eduze kwethu yena kuzoyisholo lakho udaba ngeke ngolumemezele sisiwami sikubingelele siphinde sikwamukele emakhaya TV ngiyabonga nami ngiyanibingelela ngokunjalo futhi uyaphila hey ngasho ukuthi khona ngiyaphila ngoba ngikwazi ukufika la kodwa angikho kahle umbukele emakhaya akakubonanga uza ngenhlahla mina ngikubonile uza kodwa ngeke ngikuthanda ukuthi umuntu mayekhuluma kuzozona zonke iy'nkinga esibhekane nazo kulomhlaba lo ukuthi asho ukuthi ngiyaphila mina ngiye ngisho ukuthi moke wathi uyaphila iy'nkinga ziyakuthola ukusogola emzimbeni nasempilweni yakho ngoba ziyabona ukuthi azikunqophi kodwa kwenzakalani sisi hey bhuti kuningi nje ngampela mangizoqala ekuqaleni shuthi mina ngikhulele nje ngihlalele ekhaya ngaya ke stage ke phela ngase ngagana yabo ngathola umkhonyana bangilobola ngagana hey kwangeve kukuhle emshadweni wami kwangeve kukuhle into eyikhona ongathi ngashada umuntu waphesheya nakwami futhi ke ngisho nje ngihlapha esidliza hamba nalika Pondo akuswelwe ayikho into eswele yonke into nje imnandi yonke into nje i-right ngoba ukuthi phela ke ngisemva kwemshado ke kuthiwa umakoti uyahamba ohlala nomkhonyana wakhe kwaba ukuthi ke ngizohlala kubo kwamkhwenyana umuzi nje omkhulu kunobaba khona uma khona ingane zakhona kanjalo ngahlala nje khona bekumnandi impela umkhwenyana mbesebenza bengekho nje inkinga enjani because ukuvuka vele ngivuka mhlawumbe ngabo 8 to 9 mangivuka 8 to 9 so nje ibreakfast isi-ready yonke into so mhlawumbe ngizowashinga lapho washing yami nomyeni wami kuphela nje kodwa okuningi suke sekwenziwe
bekude nje kwenzeka lezi zinto lezi. Mani ngiyaxolisa ukuphazamisa sisi wami. Ngifuna ukuthi isitori sakho ngisiqonde. Uyashada, uyasuka kini uyohlala kubo kwamkhwenyana wakho. Okuvezayo ukuthi kukhona ubaba nomama, okubaba ezala nomama ezala wakho. Ngisho ukuthi nihlala nifamily enkulu. Kodwa ngikuzwanga ubale abanakwenu noma osisi bakhona. Ngifuna ukuqonda la ekutheni phela kuye kuthiwa umakoti muhle esafika. Mhlawumbe uyothenga ajwayela bese yaqala esivezela ama-true colours akhe. Ngifuna uku-understand uma uvuka sekuphekiwe, i-breakfast isiyenziwe, mhlawumbe yenziwa uba. Ngingasho ukuthi abekho odadewethu, odadewethu ngizothini osisi bomyeni wami abekho. Khona nje umyeni wami bese kuba umama ezala, ubaba ezala. Ithina nje sobathathe sikhona ngoba umkhwenyana wami uyasebenza vele ubuya ngamaholidi phela ekhaya. So noma futhi mama futhi vele umama umuntu osekhulakhulile abantu abadala nazani bavuka bepheka iparish yabuye bele embedeni wakhe. So bengazi ukuthi ngizothi ubani okwenzile nanokuthi bengicinga lapho kwenziwe khona la egcekeni, but into ebengixaka ukuthi umama ubevuka ekuseni enze iparish abuyele embedeni njengomuntu omdala futhi umkhulu naye besemdala, umkhwenyana wami bevele engekho. Lento le inokwenzeka ilokhu yenzeka ngigcina ngibuza ukuthi kwenzakalani. Kwaba ukuthi umkhwenyana wami uyabuya-ke phela nami sengigane sengineminyaka emithathu ngishadile, sekumele ukuthi-ke manje kube khona umntwana phela. Babuza ukuthi hawu kanti manje umzukulu umthole dlalise nje makode. Sazama-ke nomkhwenyana ukuthi kube khona umzukulu. Ayi the senginey'nyanga ey'mbili ngikhulelwe sachitheka isisu. Kwaba kuhlungu kuthina sibabe, kwaba kuhlungu nje egcekeni. Sithi phela uNkulunkulu mhlawumbe uyapha aphinde athathe, siphinde futhi sizame nomkhonyana wami. Hhayi kanjalo sichitheka isisu. Ngapha kubhizi i-breakfast ngivuka nje sekuclean yonke into, ayikho into engcolile. Into emele ngiyenze okwami nokomyeni wami kuphela. Kuhambe nje kuqhubeke, phinde futhi sizame nomyeni wami, phinde futhi sichitheka isisu. Umoya wami ubehlungu. Size sizama ukuhamba nabantu bezulu. Abantu bezulu belokhu beshilo ukuthi ilento le ikhona khona la egcekeni ohlala khona. Kube ukuthi uma umuntu okufika-ke nomuntu ofikayo emzini wabantu ngeke uze ufike ube nemimono ukuthi akwenziwe u-1 no-2 no-1 no-2. Kodwa nje khona bekunzima, angeke ngize ngifuna ukuqamba amanga. Mhlawumbe ngiyakujaha kodwa nje empilweni yami ngumagange. Ubani ovuka pheka, ubani ovuka clean? Khona ngiyasho sokuhleka ngisho kufiwe kodwa ake ngisho ngithi umuntu ovuka apheke mhlawumbe uzomuzwa eqhumeni kwendaba ngoba ngisiza naye. Sambeke siye kubantu bezulu belokhu basho bethi lento le ikhona la egcekeni. Kukuthi kuphela-ke ngeke size sazi ukuthi ngeke ngize ngazi kwenzakalani futhi akukho ukuthi ngibuze ukuthi baba kwenzakalani, ma kwenzakalani, nje kube kanjalo. Kuthe ade ngivakashile ngiye kumyeni wami la esebenzela khona. Ngibuye futhi nakhona ngibuya nje ngiyabona nje vele kujwayelekile futhi mangabe ngibuyile vele kuba right akubi nankinga. Shuthi ngalo day loyo-ke ngangibuye nezinto imithi yabo iwasho for ukuthi ngizama ukuthi ngigeze ongabe ngiyaqhuma ngabe ngenzani for ukuthi sikhona ukuthi sibe nomntwana yabo. Mangibuya ngebuya nje kwabe kungolesihlanu ntambama, hayi ngenza into engiyenzayo ngihambe shuthi ubuthongo ngaba nabo nje ngisanda kufika impela, hayi zimekiyane ngalala. Kade ngisho ngiphaphama ekuseni ngabo 3. Mangiphaphama ngabo 3 ekuseni kahle singicofa ifoni ngihlalahlale. Bese ngizwa ngiphathwa ikhanda. Leli khanda vele nakho vele kujwayele ukuthi lingiphathe kodwa into ebengayinaka kakhulu ngoba ngize ngabantu bezulu banginika into okubhema ontontoni. Ngivuke ngiphethwe ikhanda, kukhona yebo izinto endlini kodwa ngifuna ukuthi ngeminyango yabona nyosha umoya kancane. Hey, into engayibonayo namanje futhi angikholwa. Mangabe ngicabanga ngizwe umzimba wami uba nohlevana. Ngathi mangiphuma futhi kwangathi kudlala imovie. Mangiphuma endlini shuthi endlini yami kungasesangweni endlini yami nomyeni wami bese kuba sendlini enkulu. Uma ngiphuma endlini ngehla itebhisi ngizokwehlela la bese ngiyakhuphukela phezulu. Ngibona yabo ilokhuzana imishando le lokushanela phandle le ngathi bathi yekhwani. Ngibona imshanelo yekhwani iyashanela yodwa yabo egcekeni.
ngibuke ngithi hayi mhlampe ngivuke ebuthongweni yabo ngiphinde futhi ngisule amehlo ngiphinde futhi ngibuke. Hayi no. Imshwana iyashonela nje yodwa. Uma ngithi ngiphendukisa ikhanda nango babezala ngapha nayo umile uyashonela and avele athuke uma ngabe ngibone ubone ukuthi nje khona lento lemthusayo. Hey. Ngibuke kube ukuthi ke ngishawa uvalo ngibuyele endlini. Mangifika endlini ngiyibuze ngiyiphendule ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Uma sengibuyisa umqondo kule labantu ebengibahamba bebehleze bethi kunezinto ezila egcekeni. Okuchaza ukuthi yizo lezi ebezenza ibreakfast ekseni sivuke sidle. Sifuye endlini kliniwe kanti iyona yonke lento ebiyenza lento le. And bekunzima kakhulu ukuthi ngathi ngiyababuza. Ngavele ngabona ukuthi ngcono ngivele ngibaleke ngihambe ngekhaya. Umnyeni wami noma engifonela ethi uzama ukuthi kumele ukuthi ngibuyele khona. Kunzima. Angeke ngize ngisakwazi ukubuyela khona ngiyasaba. Because angazi ukuthi uma ukuthi ngiyabuyela khona yini ezokwenzakala kimi since kwenza lento eyenzakalayo khona. Okubuhlungu kunakho konke ukuthi ngiwumuntu ogulayo njengamanje. Ngiwumuntu ogulayo kakhulu. Ibhedlela, inyanga, abathandazi akukho engingakwenzile. Ngiphathwa ikhanda elingapheli. Amaphilisi ngiyaphuza, imbiza, iwasho kodwa nje akukho engakuzamile kodwa namanje akupheli. Ngizizwa nje ngiphelelwa amandla. Ngivele ngaboni noma ngisawumuntu ozokwazi ukuqhubeka aphile impilo yakhe yaphambili noma ngeke kuze kusaya phambili. Ngendlela nje okuyiyona. Kunzima kakhulu. Mbukeli wasemakhaya TV. Abaningi bazokwazi abayilandela kakhulu le show. Sasike sibe nazo inkinga enobuthakathi, inkinga enokuthwala, enezilwane. Abaningi baze babuza bathi sithe i-channel yakho yini sikhuluma ngeenkinga zocansi yini. Abakhona lokungibuza ngibaphendulile ngathi wemfethu nami ngumuntu ekugcineni. Nami ngumuntu. Nami ngiyasaba. Ngoba besike sathinta indaba ade ithinta abanye abantu ecishe nathi sagaxela. Mhlawumbe ingakho ngeke ungizwe ngithi indaba isizoba no part 2 sesashintsha indlela esilungisa ngayo indaba. Ngoba leyo gijima ugugumbe namakhamera uyoshutha abantu bashuthela u-part 2. Ayinhle iyalimaza kanti inokubulalisa. Nani ngeke nithande mase nizwa kuthiwa usithe wagijima wangena komunye umuzi ethi uyoxazulula inkinga wafika washona. Lokhu ngikukhunyiswa ukuthi indaba ezikanje mina bese ngiyisaba. Mhlawumbe bakhona abantu abanokungibhalela bethi bacela ingila elinyanga yakuphi iyobathwalisa mhlawumbe ngingaphenduli. Nginezathu enzima zalokho. Manje indaba yalosisi le enobuthakathi nobulwane ingikhumbuza yona into kanjalo ukuthi kambe sisaphila kuyo le South Africa tese ngithi ngiyayibalekela yobulwane nobuthi kanye nobuthakathi. Usisi Mbukeli esibhalela ubekhale ngokugula kakhulu. Udaba nami bengingalazi ngiliqala manje kodwa into ade ikhale kakhulu ukuthi uyagula kasindi. Khonto ayibona emzini aganele kuwo ocathi yiyo le emgulisayo. Ngabe nginesono futhi ngabe nami ngifundisekile mangalokho ngimgxisha ngemibuzo ngoba ngicathi istory bafethu sicacile. Uthi usisi waganele emzini wrong. Ngifuna ukwazi kukodwa kuphela nje kusisi. Umnyeni wakho sisi ngabe wamtshela ukuthi ubonene ekhaya kubo? Ngaqale ngaba nokusaba ukuthi ngimtshele ukuthi kwenzakalani. Engakusho nama manje angakakwazi ukuthi ngimcacisele ukuthi yini kahle kahle engayibonayo. Ngoba kunzima ukuthi ungatshela umuntu ngekhala kuba akhule kulona wena ufike vele sekwakhiwe. Angamtsheli kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Kuphela ukuthi nje into engihlupha kakhulu ngidinga ukuqhubeka nempilo ngephambili and ngiyagula ngiyadinga usizo kakhulu. Okay. Ma umuntu njengoba ushilo ukuthi manihamba nihlola naye kuthiwa umkhubu sebaleni. Kuthemba ukuthi usubonile imishayeli ishayele ebaleni.
ukuthi okungenzeka ukuthi yiyona le mikhuba mhlampe yiyo futhi le izathu ukuthi iy'ngane y'chitheke. Singazi noma zona lezi ngane zakhe ey'chithekayo yizo lezi sey'hamba zishayela la. Kodwa yena uma umbuka ngoba phela umuntu yena ukhulele kubo. Ngifuna uku-understand ukuthi masizothi somtshela noma singamtsheli ngoba phela kwesinye isizathu ukungamtsheli isixazululo nakho lokho nokumtshela isixazululo. Yabo? Nangu-ke u-Owen mhlampe uzokubona ngelinye ilanga ukuthi wafona ngishutha. Owen, mawunihlola uyakubona ukuthi mhlampe lo bazi phela umuntu uma ekhuluma ngekubo uyamuzwa enkulumeni noma mhlampe ungeza uthi nkosami nami umyeni wami udunguza ehlane naye akazi noma liyaphuma noma liyangena. Engingakusho ngathi hayi angingamkhulumeli. Angazi noma uyazi yini noma akazi. Ngoba uma ngabe sihambile kubantu bezulu kuthiwa umkhuba usegcekeni, siye sibukane nje sodwa ukuthi kwenzakalani uma kusegcekeni kwenziwa uba. Sibukane nje kanjalo ukuthi kuphela noma mhlawumbe umuntu wesilisa phela akasheshi ukuzwa ubuhlungu njengomuntu wesifazane. Mina kubuhlungu ukulahlekelwa zingane, kubuhlungu ukuthwala ingane uthi expect uzogona ingane emva ngalokho ingane iphume kanjalo nje. Angazi noma uyazi ngekubo noma akazi. Because impilo abayiphilayo kubo impilo e-right futhi mangathiwa nje umuntu uhlangana naye edrobheni ingathatheka impela uzomthande ngoba indlela ayiyona nanekuba indlela iyona ungathi nje awuthola umshado right kanti awazi. Hey, uthoye umnyovu ngapha ko TikTok thatha lento ayinamngozi. Imizi nemizi iney'nkinga zayo kodwa kubalulekile-ke azizile ukuzodiscussa lo yamuzi. Yikho ukuthi isizathu sokuthi size sihlalela ilo yamuzi engeke ngisho ngesibongo. Bomama, bobaba, bafethu nodadewethu emakhaya TV abaningi senibasizile. Ngizocela futhi ningilayele inyanga, ngizocela futhi ningilayele umthandazo. Ngizolayela usisi, ngizocela. Isicelo sami nje leso. Ngicathi wonke umuntu usecacela ukuthi konke okwenzekala ekhaya is because of umuthi or is because of imikhuba yasebusuku, imikhuba yobumnyama. Usisi uyagula. Eqala ukusibhalela wayesesibhedlela. Useze waphuma njengoba eke washo ukuthi ungena ephuma, engene ephuma. Besicela ukuthi sithole usizo. Ngiyacela futhi kube inyanga yangempela. Nawe uma kube umwelaphi wendabuko ngiyacela bafethu iba neqiniso nawe zipresenta ngeqiniso. Mina iyangixaka umuntu ethi uwumelaphi wendabuko kodwa naye umuzwa ukuthi lento eshoyo ngathi akanasho ukuthi uwumelaphi wendabuko. Usizo siyalifuna yebo kodwa kusho ukuthi sithatha umuntu la simfake la azogaxela khona ngoba ekugcineni into ezokwenzekile naye. Mina ngeke ngijabule ngelinye ilanga mayezothi umuntu mina ngathatha isitori sami ngasise emakhaya TV ngenxa ukuthi ngithemba ukuthi bazongisiza. Lapha bangisizanga bafike bangilayela unyanga usipecepece. Inyanga usipecepece yafika lala nami noma yafika ngiqola u-30,000. Angeke ngikwazi ukumelana nalokho. Manje kuye kube kuhle mawukuba mawufuna ukusiza. Sisize phela nawe kodwa ngeqiniso. Ungafoni uthi hey lo yasisi lo uthe uphethwe ikhanda lipheli. Mina lelo khanda ngamlapha mnike izinamba zami. Uyinyanga ubani wena? Ungwakuphi? Uma uyinyanga uzosho ukuthi cha ukhuluma noMakhosi uNgobese wasenquthe esigodini esuku nokuthi inamba yami yiyo yona le. Lo yasise ngimbonile lapha eshow yakho mina ngamsiza. Ngicela manje nethuba nixhumane nami. Nami ngibona ukuthi okay khona inyanga ekuthiwa uNgobese. Khona sizothi masifika nangakini ngoba ngizomphelezela mina usisi. Masifika nangakini sibuza unyanga uNgobese kuthiwa nakha waNgobese. Kodwa mawuzoqhamuka nje ngezinamba neprofile picture yakho angiyiboni uthi nginike lo yasisi angani noma nginikela ngawo khona nezinto ekuthiwa human trafficking ngeke ngikwazi nami ukwenza lokho. Mhlawumbe ngingayitshela lo mfana uyayitshela kanti nawe indlela okhuluma ngayo ayinginiki ithemba ngoba egcineni le South Africa siphila kuzo mina izitori kanje ukuthi izinyanga zadlala ngabantu ngithola usuku nosuku angikwazi nami ukuthatha umuntu ngithi ngimuse enyangeni kanti ngimuse enyangeni naye engayithembi. Aze ngakhuluma bo. Embuke lapha emakhaya ngizocela silivale lolu hlelo lolu singabambezeli usisi nesimo la sikhona njengamanje sibi ungibona nkotsile nje la. Nami ngiphansi kwenye ishelter istudio sami lesiya osazi kakhulu siyanetha ngoba kunetha nje izulu. Socela bafethu siqhubeke ningisupporte ngo-EasyBet ningadinwa imbafethu nami ngiyiphilele nje ningibona kodwa akumkhuhlane okungatheni. Niqhubeke no-EasyBet nisebenzisa icode ethi stay 50
Nizobe seniyitholela amabhonasi engicathi seniyawazi. Uma uricharge-ile uzoyitholela 150% bonus, uyitholela ama-spins awu-25, uyitholela 50 rand wamahhala we-voucher. Wena uzosebenzisa le link engizoyifaka la ngaphansi, ufake i-promo code uthi sithe 50. Iy'namba zami zikhona khona la kule video le. Uzobe usungu-WhatsApp uthi sithe, sengishilo ngathi sithe 50. Mina ngizobe sengikufaka egruphini yami, igroup engizobe ngishera kuyo amakhodi. Siqhubeke sizame bafethu impilo yaphambili. Khumbula ukuthi bheja ngemali o-willing ukuyiluza and bheja responsible ngoba easy bet is the bet. Bafethu usisi sengimbikele kini, nami ngizozama ngeke ngikwaziyo kodwa okuningi ngizoqala ngizwe nini ukuthi nithini bese siqhubeka siya phambili. Sisi asivalelise.